imini yesabatha ayibenhle wabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 17 inkosi kusikhwama weba. Ushawayo Shall
Amen. Isihloko salenkonzo sithi isizwe esimnyama asiphaphame. Isizwe esimnyama asiphaphame. Njengoba nalenkonzo kade sihlabelela isho njalo. Uthi ushembe akaphaphame ama-Afrika. Ngoba sebefuna ukusephuca ubukhosi baphakade esakunikwa nguJehova entabeni yaseSinayi. Uthi-ke kasiphaphame singavumi ukuba izizwe zisephuce ubukhosi baphakade esakuphiwa uNkulunkulu entabeni yaseSinayi. Angiphinde ngisho ukuthi siyambonga uJehova uNkulunkulu wasekuphakameni ngokuthuma umongameli waseRussia ukuvundulula iqiniso ebesilifihlelwe ngabezizwe ukuthi yithi isizwe sikaJehova. Ngenxa yeRussia nathi sesiyazi ukuthi kusukela eminyakeni yo-1400 amaRoma ashintsha imifanekiso yokhokho bethu kuhlanganisa noYeshua onguMesaya, bamenza owabo kanti basakhela isithixo. Lento eyenziwa ngumongameli uPutin ayincane, inkulu kakhulu ezulwini. Ngoba okwenziwa yilesi sizwe kungukwedelela uNkulunkulu uqobo. Kodwa okukhulu kakhulu ukuthi uYeshua umprofeti wethu bamnika elabo igama ongasilo owayelinikwe nguJehova. Bangagcina lapho kodwa bamenza uNkulunkulu wabo olwa noJehova. AmaKristu bazi ukuthi lenkolo yabo ilwa noJehova. Bona baba neqholo lokuthi bayakholwa kodwa bengaboni ukuthi yonke lento abayenzayo balwa noJehova. Le mfanekiso yokhokho bethu beyifihliwe emazweni amaningi abamhlophe kuhlanganisa nayo iRussia. Angazi ukuthi kuba uPutin akayivezanga besoze sazi nini ukuthi uYeshua kwakungumuntu omnyama. Abakwazi ukuyiphika lemfanekiso ngoba ibigcinwe kuma-archives kusukela ku-1400 namagama okhokho bethu isaqoshiwe kuyo. Ngaphambili eminyakeni yo-70 AD isizwe samaRoma sahlasela sabulala amaHebheru abalelwa esigidini. Sebesinqobile base besibiza ngamaNegro nangamaBantu ukuze kungaphinde kwazeke ukuthi yithina amaHebheru, ngoba sekuyibo abamhlophe esebaziwa ngokuthi bangamaHebheru. Lesi sizwe singuSathane ohamba ngezinyawo ukuthi isizwe sikwazi ukuthi sivele sicishe nje isizwe sidalwe uNkulunkulu, sithathe yonke into yaso ibe ngeyaso. Akugcini lapho, leli gama lokuthi nguYeshua lavela ezulwini kodwa abamhlophe balichitha base besikhonzisa elesithixo sabo. Kodwa futhi kwakufanele ngoba uYeshua noJesus ngabantu abehlukene abavela ezizweni ezahlukene. Uma uJesus ewumuntu bazama ngawo wonke amandla ukuntshontsha isibusiso sethu, njengoba sesho nje baba omkhulu ethi bafuna ukusephuca
kodwa egcineni kwagcina uNkulunkulu. Amen. Ngike ngafunda lapho kuthiwa khona uJesu wasungula inkolo yoKristu eminyakeni yo-305 AD. Angaze ngazi ukuthi le mbudane yokukhuluma bayithathaphi. Ngoba uYeshua wabethelwa esiphambanweni eminyakeni yo-33 AD. Ungathi ucabange u-305 no-33. Hayi ukuthi badidekile benza thina iphukuphuku. Agcina lapho ngo-492 AD umfanekiso kaYeshua okungumuntu omnyama nawo bawushintsha. Ekugcineni uPapa wathi akudwetshwe indodana yakhe okwagcina sekuyiyo uJesus. Phela lo Jesu nimbona ezithombeni indodana kaPapa. Cabanga ukuthi senze iphupho kangakanani. Nabantu abamnyama banethezekile. Abanye-ke abantu abamnyama bathi hiya konke lokho akusho lutho. Lokhu bekushiswa ukuthi sebebuswa isisinga sobugqila bezinye izizwe. Ukuba siyisizwe siziqhenyayo ngokuthina besizozikhipha zonke lezi zithombe zikaJesu wabelungu bese sifaka isithombe soJesu wakithi. Amen. Kodwa abantu abamnyama-ke bekwenza lokho ngoba kuyabachaza ukuthi bebe noNkulunkulu womlungu. Lezi zithombe zaleli Intaliyana ezifakwe ezindlini zamasonto ziyisiqalekiso ebekufanele bonke abantu abamnyama basikhiphe bawusishisa. Ngoba ukuzigcina sekungukukhonza izithixo zemithi sesazi. Kodwa abantu abamnyama ngeke bakwenze lokho. Ngoba namanje basitshela ukuthi uNkulunkulu wabo ilomlungu abamfake ngisho ezintanyeni zabo. Yabona nje abantu abamnyama ngisho bethandaza namanje basabuka lo mlungu lo. Sicabanga ukuthi uma uNkulunkulu ebuka lobuqili uthini? Asiboni ukuthi lesi sizwe sidelela uNkulunkulu uqobo. uNkulunkulu angafike adale abantu bakhe ebalethele umprofeti wakhe bese kuqhamuka esinye isizwe sikushintsha lokho siphendule umprofeti kaJehova abe isithixo sabo. Ngike ngafunda inkulumo yomprofeti uCelestial, umprofetikazi, ekhuluma ngabo lobuqili bebandla lamaKatholika lokushintsha imifanekiso yethu beyenze eyesizwe sabo. Lo mprofeti le ndaba uyibeka kanje. Laleleni ukuthi uCelestial uthini. Kunesikhathi eside kakhulu okungenzeka sibe imihla yeRenaissance. Lapho abantu babeguqula khona abapostoli kanye nebandla lokuqala bebenza babonakale bengabantu abamhlophe. Lokhu kwakufihlwa ngezindlela zonke. Ucabanga ukuthi yini eyayenza kube nemizamo engaka yokuthuma inqwaba yama-artists? Ngikhuluma ngezindodla zamasaka egolide elalikhokhelwa ama-artists ukuba angenzi lutho ngaphandle kokuba ahlale phansi apende imifanekiso ngaphezu kwale eyabe isikhona. Kwathiwa le ekhona yabantu abamnyama awayiqoqele ezindaweni ezicashileyo eyithukuse emehlweni abantu.
mhlawumbe abantu abaningi abayazi into engiyikhuluma ngoba phela ayisavezwa kuma-TV. Abantu abafundi la o-Facebook nama-TikTok. So labantu kabazi ukuthi sikhuluma ngabo. Leli iqiniso elikhulu lomlando futhi linendawo yalo. Ngoba iBhayibheli lithi akukho okufihliweyo okungayi kwembulwa. Akukho mfihlo engeke yembulwe. Ngesikhathi inkosi iqala ukukhuluma kimi ngokuthi yibaphi abantwana bangempela baka-Israyeli, kwakungo-2016, okuyiminyaka cishe ibe yishumi edlule. Ngakho-ke le ndaba iyona ndaba emqoka ngesikhathi zokugcina. Akukhathalekile ukuthi ubani ozocasuka ngenxa yalokhu ngoba enebala elithile. Kuyamangalisa ukuthi ubani ozama ukuyenza ize le ndaba aze ayenze udaba lwabantu, udaba lwebala labantu, ezama ukuyenza ize ngokuyibiza ngenzondo ebhekiswe kwabamhlophe. Kungenzeka kanjani ukuba iqiniso leBhayibheli libe inzondo ebhekiswe kwabebala elithile? Ngoba le indaba yeBhayibheli. Kwashintshwa iBhayibheli, kwashintshwa umthetho, kwashintshwa abantu bakaNkulunkulu. Sekufanele ukuthi le mase sikhuluma ngalokho bese khona kuvela bathi sizonda belungu. Kuyibona abeyisathini. Hanothi bazona baseyisa basibuka sizinkawo nje, sizimfene kubo. Abamqondini abantu ubukhulu bukaNkulunkulu nokuthi akanakuvinjwa izindatshana eziyize zepolitiki okuyizo eziqhubeza ingxoxo kulelizwe. Ukuxoxa kwalapha eAmerika akusabalele neze. Futhi kulawulwe kakhulu. Kufanele kulandele imigudu ethile, kuthiwe ungumuntu ogonyiweyo noma ungumuntu ongagoniwe. Iyahambisana nalokhu okuyikhathi ethile ungumHebheru wakwa-Israel noma cha. Kepha-ke uNkulunkulu ukhuluma ngezinto ezinzima. Udaba lokuthi ngobani ama-Israyeli. uNkulunkulu uyangithanda abantwana basephamini ngoba kade ngangisho lento. Kodwa siqhamuka abaprofeti bale ekwa-Israyeli bakhuluma yona lento engihlale ngiyikhuluma. Akugcini ngokuthinta lelizwe elincanyana elizocwila ekujuleni kolwandle ngesikhathi salo. Lapho kukhuluma ngeAmerika. Udaba lokuthi ngobani ama-Israyeli oqobo lwimpica abadala yamakhulu eminyaka. Njengalokho abantu babesebenza kanzima ukuthukusa ukuthi wayenjani uJesu kanye nabantu bakubo. Uma kunendlela yokucabanga ethi akunacala ukuthi ubukeka enjani manje, ngicela ngesihlolisise indlela yokucabanga ngesikhathi lapho kwakuthukusiwe ngandlela zonke ukuthi wayebukeka kanjani. Kwakubangwa yini ukuvunyelwa ukuba kube mqoka ngaleso sikhathi ukumthukusa ngaleyo ndlela? Ngikhuluma ngebandla lamakatholika elangena shi kulokhu. Amen. Uthi-ke uSelestiel, uma ngabe kwakubalekile ukuthi uJesu ngaleso sikhathi uJesu omnyama eshintshwe ethukuswe, yini manje bese kungabaleki uma sekutholakala ukuthi sakhohliswa bese abantu bethi hayi kuyafana?
kodwa laba bamfihlayo babekubona kungafani. Akutholakali okwenziwe nguPutin ukuthi isizwe sakhe akukholakali okwenziwe nguPutin ukuthi isizwe sakhe esimhlophe singamfuni uJesu omnyama, kodwa ngoba lo mongameli emele iqiniso unembeza wakhe wamlahla waliveza iqiniso lokuthi okuseqinisweni uJesu ngumuntu omnyama. That white man is very strong. Ukuthi evele ekubeke ngosobala ukuthi no, uJesu ngumuntu omnyama, bese vele eveza izithombe ezadwetshwa ngaleso sikhathi ezingakwazi ukuphikiseka. Bakhonziswa uNkulunkulu owakhiwe zihlakaniphi zasebumnyameni, ziphikisa lokho okwakhiwe nguNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Lento kuba silokhu sibona abantu beyishintsha bezenza yonke into isukela la. Kwathi uNkulunkulu esidalile basipenda basenza sabamhlophe, base bethi ibona. Kwathi uNkulunkulu ethumela umprofeti kithi bampenda wabamhlophe waba yibo. Yikho-ke zonke insuku siyipenda nje senza yonke lento lena ethi umuntu enenwele eyisusa inwele ethi enamashiya wasusa amashiya. Yilo Sathane owayekhona kudala wokushintsha okudalwe uNkulunkulu kwenze ngendlela yakho. Ngoba ucabanga ukuthi lokho kuzokwenziwa uwe noma kwenziwa uwe ikhona okulungile. Kodwa isizwe sakithi besithukuthela sikubize ngazo zonke izinhlamba uma usitshela ukuthi uJesu akaze abe ngumlungu nokuthi uJesu wazalwa ngamaHebheru okuyithi. Ngithi mina uNkulunkulu wasekuphambene ukhona. Ngoba sekuphela iminyaka 10 ngikhuluma lento. Ngithuka ngisho amaNazaretha. Yize ngisho sengifakaza ngobaba mkhulu. Kodwa bengithuka. Namhlanje uNkulunkulu seveze abantu abaningi wazowaveza ngishaba ilungu. Ekseni bengikhuluma ngomlungu owaye ebona inkathi kubulawa lo muntu lo wanebulalwa amaphoyisa eAmerica. Owathatha iBhayibheli walithinga phansi wathuka uNkulunkulu. Wathi fuck you uNkulunkulu. Mina ngeke ngize nomkhonze uNkulunkulu onobandlululo. Kwaqhamuka izwi lathi mhlanama kunjalo. Laba abantu ngabami. Into eyenza ukuthi babona benjena isiqalekiso sokuthi bephule isivumelwano esasenza nabo. Hamba uyofunda incwadi kaDuteronomy 28. Kodwa ngabatshela lento abantu. Abanye bathi hayi. Thina sikhonza silandela inkolo yomdabu. Yayiphi inkolo komdabu kumuntu ongumHebheru? Ngaphandle ukuthi leyo nkolo leyo inkolo eyahlubuka uNkulunkulu. Yayiphi inkolo ethi asisaphili ngaphansi komthetho singamaHebheru? How foolish are we? Shame on us. Abanye bebesihleka besibona singabantu abasangena amakhanda nabangena umoya wokuhlubuka. Inkolo yomdabu njengobuKristu inkolo esukela ekuhlubukeni kwama-Israel, ehlubuka uJehova, bethatha imikhuba yezizwe. Akusho mina, kodwa ngumlando obhalwe phansi nguye uMose. KuDuteronomy 18 verse 9 to 15 uMose wakhuluma la mazwi kubantwana bakwa-Israyeli. And I quote, kuyothi uma usufikile ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona, ungalokothi ufunde ukwenza izinengiso
njengalezo zizwe. Makungafunyanwa umuntu phakathi kwenu onikela ngendodana yakhe noma ngendodakazi yakhe okuyidabulisa emlilweni. Lelo siko ngangalwazi kodwa sengiyazi manje ukuthi emaXhoseni ikhona into enjalo. Angaze ngilibone kwaZulu kodwa sengitholile ukuthi emaXhoseni likhona. Azi umfundisi Xhakazi uthi njengoba wahlala emaXhoseni. Ekubethweni ungayithethi inyani. yeah. Ngani yexeswe ilokho ukuthi ungathethi inyani. Nje noma isiphi isikhathi iXhosa uma uthi ukhuluma livele liphika. Ngoba lathi umsemlilweni kwathi ungathethi inyani. Lento ke uthi kuNkulunkulu ingenziwe. Noma umbhuli ohlola imihlola owenza imilingo noma umlumbi owenza iziphonso othinta imimoya yabangasekho nanso ke indaba othinta imimoya yabangasekho nobiza akhuphule imimoya yamadlozi. Lokhu kusho ukuya emsamo kuyokhuluma nomuntu osewafa umhlabele inkomo noma imbuzi. Ukushila uNkulunkulu ukuthi singakwenzi. Hayi ukuthi sisangene nje emakhanda masikhuluma lento. Yilona lo owenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho wazixosha lezo zizwe phambi kwakho. Mawungabi nacala kuJehova uNkulunkulu wakho. Lezo zizwe oyoziphuca izwe lazo ziyabalalela abahlola imihlola nezangoma. Kodwa wena uJehova uNkulunkulu wakho akakuvumelanga ukwenza kanjalo. uJehova uNkulunkulu wakho uyokuvusela umprofeti onjengami phakathi kwakho kubafowenu niyomlalela yena. Amen. Amen. Akamvusanga nje ushembe. Amen. Kwasho uMose ukuthi njengamaHebheru kuhambe uNkulunkulu evuse umprofeti ofana naye uMose ebephakathi kwethu simlalele. Amen. Kwasho uMose esho kithi esho kokhokho bethu wavuka umprofeti. Uma sesifundisa ukuthi asingayenzi lento nalento hayi labantu bangamaphekula abasenendaba nomprofeti sebenoNkulunkulu wabo. Le nkulumo kaMose iyabonisa ukuthi ukuhlabela amadlozi ukubhula izangoma nokunye kwakuyimikhuba eyayitholakala kwezinye izizwe abahlangana nazo ohambeni lwabo. uJehova wasenqabela ukuba senze izinto eziyisinengiso kuJehova njengalezi engizibalile. Manje nake umuntu ethi hayi mina ngilandela okhokho bakho babe ngaphi emthethweni kaJehova ngoba umthetho kaJehova wafika kuqala kithi ezamaHebheru. Amen. So uma ngabe ungalandeli umthetho kaJehova uthi ulandela amasiko uhlubukile. Amen. Le mikhuba yabezize sayenza ngoba sesimhlubukile uJehova. Kodwa namuhla usuzwa uma behlubuka uJehova bese bethi thina sigcina amasiko ethu. Alukho usiko thina nzalo kaIsrael esinalo ngaphandle kokuhamba ngezimiso zikaJehova. Amen. Lezi ngizokuye ukuyikhuluma ngoba ngithunywe uNkulunkulu ukuthi ngiyikhulume. Futhi ngiyabona abaningi abazongilandela bebona ukuthi lento esiyikhulumayo injengoba inje. Uma uthi unosiko oluphambene nomthetho kaJehova usuke usumhlubukile uJehova. Lokho kufanele kucacele noma ngubani oyinzalo kaJakobe.
uShembe ubaba omkhulu wasikhumbuza ukuthi uJehova wasishala umthetho ukuthi singayi emsamo sokukhuluma nabantu abangasekho futhi singasihlanganisi nezangoma. Yes, usifundisile lokho uShembe, kubhalwe phansi kuleli banga. Noma amanye amanazarete asemhlubukile ubaba omkhulu bezenza dede lezi zinto, thina amanazarete kaNkulunkulu sisemi emazwini akhulunywa nguJoshua kuJoshua 24 verse 14 to 15 lapho ethi, manje mesabeni uJehova nimkhonze ngobuqotho nangeqiniso, nibasuse onkulunkulu ababe bakhonza okhokho benu bengaphesheya komfula naseGibhithe. Nikhonze uJehova. Uma kukubi emehlweni enu ukukhonza uJehova, khethani namhla ukuthi ngubani eniyakumkhonza, noma ngonkulunkulu ababekhonzwa ngokhokho benu besengaphesheya komfula, noma ngonkulunkulu bama-Amori elihlala ezweni lawo. Kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. La mazwi abhekiswe kithi esingamaNazaretha. uShembe ubaba omkhulu uthi asikhethe noma sizokhonza obaba omkhulu, sizozihlanganisa nezangoma, sisonke nazo, nathi sithwase noma sizakhele onkulunkulu bethu ebandleni likaJehova. AmaNazaretha akakhethe, kodwa mina namaNazaretha kaNkulunkulu siyomkhonza uJehova njengoba sifundisiwe nguShembe ubaba omkhulu. Thina sesinqumile ukuthi sizomkhonza uJehova. Noma amanye amaNazaretha angenzani, ekhonza amadlozi, esonke nezangoma, enze konke lokho, kulungile banezulu labo. Kodwa thina siyolandela okusho ubaba omkhulu, siyolandela okwasho uMose ngegama likaJehova ukuthi siyomkhonza uJehova yedwa. Amen. Ukubuyela kumaKristu, uYeshua onguMesaya wayengaphansi kwenkolo kaMoshe owayemukela kuJehova entabeni yaseSinayi ngo-1446 BC. Akho nkolo uYeshua owayisungula ngaphandle kokuthi wafundisa ngomthetho kaJehova wawulethwe kithi nguMose noma nguMoshe. Kodwa kujwayelekile ukuzwa sekunamakristu athi ubuKristu inkolo eyasungulwa nguYeshua. Yize uYeshua wayeliJuda elahamba emhlabeni cishe ngo-33 AD. Manje usexhumaphi uYeshua enkolweni yabezizwe? Lesungulwe ngo-325 AD. UbuKristu kwavela enkolweni yamaRoma sekwadlula iminyaka cishe engama200 uYeshua wahamba emhlabeni. Kodwa izifundiswa zakithi azisabheki nokuthi kwenziwa yini kwiNew Testament ingavezwa iminyaka yokuzalwa nokuhamba emhlabeni kukaYeshua. Abamhlophe bayazi ukuthi uma beveza iminyaka, le minyaka izoshayisana nempilo kaYeshua ongumHebheru, nowayezalwa nguMaria noJosefa. Bese kuyacaca ukuthi kunomkhonyovu kulento. Babona belungu ukuthi amasibeka iminyaka abantu bazobona khona umkhonyovu. Ngakolunye uhlangothi inkolo yamaRoma eyagcina isibizwa ngeChristianity yasungulwa nguConstantine the Great owayengumbusi wesizwe samaRoma. Le nkolo abanye bayabethi wathi evela Constantine ubuKristu basebukhona. Kuphela yena owakwenza kwaba ukwenza ubuKristu kube inkolo.
noma ngabe kunjalo kodwa akushintshi ukuthi ubuKristu inkolo eyasungulwa ngabezizwe eRome. Sekuphele iminyaka engaphezulu kwama200 uYeshua onguMesaya nowayengumJuda sewahamba emhlabeni. Akushintshi lokho. Amen. Akushintshi lokho. Noma wathi eqhamuka wathi uConstantine authorize lenkolo yayisivele khona kodwa iqiniso ukuthi yavela 200 years uYeshua wahamba emhlabeni. Futhi kwakuyinkolo yabezizwe yaseRome. uYeshua wayengaphansi kwenkolo kaJehova yaseJerusalem. Kungumlando oqondile ukuthi uYeshua wayefundisa ngombuso wezulu. Ethi ukuze singene embusweni wezulu kufanele sihambe ngokwezimiso zikaMose. uYeshua eselapha emhlabeni wayeshumayela ngokukholwa kokugcina komthetho kaMose. Bheka uMathewu 5 verse 17 to 19. Mathewu 7 verse 21 to 23. Mathewu 13 verse 41 to 43. AmaHebheru 10 verse 26 to 28 neminye. Entshumayelweni ibisokhozini ngiyenze uPutin engakasho ukuthi uJesu kwakungumuntu omnyama. Yes. Ngingathi ngibhala intshumayelo yasokhozini bengingakaveli le ndaba kaPutin. Kule ntshumayelo ngiveze inkulumo yomlungu waseMelika echaza ukuthi izwi likaNkulunkulu lafika kanjani kuye. Lamchazela ukuthi abantu abamnyama bangabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa abathwele isiqalekiso sokuhlubuka uJehova njengoba kubhaliwe kuDeuteronomy 28 verse 15 kuya ku68. Abantu abamnyama balikhulu bantwana basephansi. Ngoba sebetshelwe clearly ukuthi yonke lento yenziwa ukuthi sahlubuka uNkulunkulu. Kodwa namanje bakuphika lokho. Ngike ngezwa omunye ethi, hayi uma abelungu bebuyisa izwe lethu sizosuka lesi siqalekiso. Can you imagine that? Kusho umuntu omnyama uthi hayi mangaba abelungu bebuyisa izwe lethu sizosuka lesi siqalekiso. Ngayibuza ukuthi kanti lesi siqalekiso sinamathele bani? Ngoba uNkulunkulu ukusho kahle ukuthi lesi siqalekiso sikithi ngenxa ukuthi samhlubuka. Washo ukuthi uyothumela isizwe ukuthi senze lento eyenziwa abelungu. Kodwa ngoba bengafuni ukuthi bebuye emthethweni kaNkulunkulu uthi hayi uma abelungu bebuyisa izwe lethu siyosuka lesi siqalekiso. Lo mlungu usichaze kahle lesi sibonakaliso uma okokuqala esichaza ukuthi igama lakhe nguDana wasedolobheni iAtlanta. Uqhuba uthi ukukhuluma lo mlungu ngesabatha lomhla ka19 kuJulayi 2014 emveni kwezinsuku cishe ezimbili kwabulawa ngesikhulu uEric Gardner. Niyayazi indaba kaGardner. Amen. Futhi sekuphele iminyaka engama20 ngishumayela edolobheni laseChicago. Ngazibonela ngokwami ukungabibikho kobulungiswa nencindezelo ebhekiswe kwabamnyama. Ukhuluma umlungu ngoba nabelungu abafani khona bayazi indaba kaNkulunkulu. Ekugcineni ngakwemukela ukuthi inkolo yobuKristu iyabandlulula ngokwebala. Ngathi nguNkulunkulu esimkhonzayo obandlululayo. Ngamane ngaphakamisa ikhanda ngabheka phezulu ngathi fathi uNkulunkulu. Angeke ngikhonze uNkulunkulu obandlulula ngokwebala. Oqalekisa abantu ngenxa yebala labo. Kwathi lapho ngisabhekile nje ngabe sengizwa izwi lithi cha ndodana. Abaqalekisiwe laba bantu. Kodwa bayifa eliyigugu kimi. Abantwana bami bekhethelo laba.
ngase ngiyalelwa ukufunda incwadi uDeuteronomy 28 njengoba bengahamba nginqamula nje egumbini ngase ngicosha iBhayibheli ebengilijikijelele phansi. Sengifuna ukulifunda ke manje ngoba wayeselitshingile leli Bhayibheli. Kodwa kade ngifundisi for a long time. Ngisafunda ivesi nevesi izinyembezi bezizehlela nje sikhophoma. Amen. Yeah. Wezwa izwi lemtshela lathi hamba uyofunda incwadi kaDeuteronomy 28. Nami ngiyabatshela abantu abamnyama ukuthi ake bofunde incwadi kaDeuteronomy 28. Bebona ukuthi lento ekhulunywayo kulokhu uzwa kuDeuteronomy 28 ayifezekile and ayifezekile kithi. Nokuthi bacabanga ukuthi uNkulunkulu uzolawulwa yibo. Kodwa namanje kunabantu okuyaye ukuthi ngoba sebemhlubukile uJehova bephike into esobala ukuthi konke lokhu ukugqilazwa kwethu kungenxa yokuthi okhokho bethu beka isivumelwane abasenza noNkulunkulu emandulo. Sekuphele iminyaka engaphezulu kwe10 ngitshela isizwe sakithi ukuthi yithi amaHebheru. Ukugqilazwa ngabezizwe kusukela esiqalekisweni esasehlela kuDeuteronomy 28 mhla sihlubuka uNkulunkulu. Umprofeti Isaiah Shembe kade wayehlala esikhumbuza ngokwephula kokhokho bethu lesi sivumelwano okwenza nathi sithwale izono zabo. Kodwa kusobala ukuthi isizwe sakithi namanje sisathi thina silandela amasiko ethu. Can you imagine that? Lento eyenza ukuthi bephika indaba kaNkulunkulu ukuthi babona ukuthi kukhona izinto zabo zasemhlabeni izobalahlekela. Uma ngisangoma ngizolahlekelwa ukuba isangoma. Uma ngenyanga ngizolahlekelwa ukuba inyanga. Uma ngiyumfundisi ngizolahlekelwa abantu mase ngithi abagcina umthetho kaNkulunkulu. Kungcono ngivele ngiyiphike lento ngithi ayikho. That is what is happening. That's why abafundisi abaningi bengayithandi lento. That's why njengoba manje nje kuvela ukuthi uJesu umuntu omnyama amaKristu athula athe du. Ngoba abazi ukuthi bazothini ngoba lokhu ukuthi uJesu kwakumuntu omnyama ithonsi lento abelungu abayenzile ukusikhohlisa ngokomoya. Okusho ukuthi sizolwela ukugcina amasiko okhokho ababoshiwe. Nathi sisaboshiwe. Singakulweli ukuthi uJehova asikhulule kulokhu kuboshwa. Ngike ngabona kwamanye amavideo abelungu bekhala ngempela. Bekhalela ukuthi kanti uJesu ngumuntu omnyama. Kodwa ngiyazi ukuthi thina sizolokhu sigodlela isithixo esasakhelwa ngabelungu ukuthi wasinguJesu. Shame on us, black men. We must be shameful to do such things. Ukuthi abelungu bekhalela ukuthi kanti uJesu umnyama. Bekhale ngempela. Ngethemba ukuthi naleli ivangeli eliyinkoloze lokubuya kaJesu lisazoke lime. Ngoba abamhlophe ngeke besakwazi kulokhu besanganiswa ukubuya kwaJesu omnyama. Kodwa kanti silindele ukubuya kwaJesu nje silindele ukubuya kwekhafula. Sesikhulume kakhulu ngokuthi leli ivangeli lobuKristu lisa abantu esihogweni. Ngoba abafundisi balo bakhohlisa abantu ngokufundiswa okuphambene nalokhu okufundiswa eBhayibhelini.
Kuyisimanga ukuthi lokhu kuvele amaqiniso ngoJesu omnyama okunguye owayindodana kaMaria noJosefa. Amabandla amakhulu obuKristu ikakhulukazi iSouth African Council of Churches isivele yangena ezintangeni. Umbuzo uthi iSouth African Council of Churches kwenzeka kanjani ukuthi lenhlangano enkulu yamabandla obuKristu ingatholakali iphawula ngalokhu okutholwe nguPutin? Ngoba iphawula kuqala kwezepolitiki ibonise neohlangothi eluthathayo. Yes. iSouth African Council of Churches igudi kabi ukuphawula izinto zepolitiki. uJesu omhlophe nguNkulunkulu wabo njengabaholi bamabandla amakhulu obuKristu. Isehlo lesi okulindeleke ukuba kube yibo bokuqala abaphawula ngaso. Yes. Bathuleleni. Ngoba isehlo lesi banenkinga ukuthi abakwazi ukuphika futhi abakwazi ukuvuma. Ngoba uma bekuvuma ukuthi ngempela kuyiqiniso kuzovaleka umthombo wemali evela kwabamhlophe. AmaKristu amaningi asenkingeni ngoba yonke inkolo yabo idepende ekuphiweni ngabamhlophe. So kufanele ukuthi belahle uNkulunkulu, belahle imiphefumulo yabo ngamanga. Bangeniswa yini manje ezintangeni? Ngabe nabo bebeyazi lento yokuthi uJesu akakaze abe ngumuntu? Uma kunjalo kungasho ukuthi bebebambisa isizwe esimnyama ikhanda lendelana ngalenkolo ethuka uNkulunkulu. Angiboni ukuthi bengabafundisi abakhulu kangaka enkolweni yabo bengekwazi lokho. Angiboni ukuthi bengekwazi lokho ngoba mina ngisiyena umfundisi owakwafundela ukufundisa kodwa ngiyakwazi. Bona bengabafundisi bengodokotela bengama-graduates amakhulu enkolo. Benziwani ukuthi leyo nto bengayazi? Ngoba umfundisi Thuthi wayekwazi, uBishop Thuthi wayekwazi. Ngiyakhumbula ngibona kwezinye indawo ethukela ukuthi ukhuluma amaqiniso. Isikhathi sokukhululeka komuntu omnyama lesi. Asizidingi phakathi kwethu izimpisi ezigqoke isikhumba semvu zibe phakathi kwethu. Abantu abamele iqiniso likaNkulunkulu njengoba linjalo. Abangaqhamuki sebefaka amajazi amakhulu nemfundo enkulu bebezihlakaniphi kwezepolitiki kodwa bengayizihlakaniphi enkolweni yabo. Ngeke chazele ngale ndaba ukuthi bathini. Ngoba phela abantu abamnyama sebekhohliswe hundreds and hundreds of years. Njengoba abamhlophe besifundise ngoJesu ongekho abagcina lapho nevangeli abasifundise lona lilwa nomthetho kaMose kanye nevangeli likaJesu okugcinwa komthetho kaMose. So leli vangeli loKristu lilwa nomthetho kaMose, lilwa nevangeli likaJesu ukuthi akuhanjwe ngomthetho kaMose, kodwa bakubiza ukuthi ukukholwa yize kudukisa abantu bakithi, kudukisa amaHebheru ukuba esuke kuNkulunkulu wabo. Kodwa balekelela abafundisi abamnyama. Kule ntshumayelo ngizobheka izimfundiso zabapostoli ngokugcinwa komthetho kaMose. KumaHebheru 10 verse 26 to 28 ukuthi uma sona ngamabomu emva kokuba
sesulwamukele ulwazi olupheleleyo lweqiniso, akusekho umhlatshelo ongenziwa ngenxa yezono, kepha kuphela ukulindela ukwehlulelwa okwesabekayo nomlilo ovuthayo okungqongqisa abaphilankayo. Noma ngubani ophula umthetho kaMose uyakufa engenakuhawukelwa ngezwi lofakazi ababili nabathathu. Okokuqala lapha uPaul ukhuluma ngomhlatshelo wezimbuzi ukususa izono, okungumthetho kaMose okwi-Old Testament. Akasitsheli lutho ngokuthi ngokufela kukaYeshua esiphambanweni ngokuthi ngalokho-ke asenasona. Akakhulumi lutho lokho uPaul. Okwesibili, uPaul usifundisa ngokuthi uma umuntu esekholiwe wakwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle kodwa aqhubeke nokwenza isono, ayisekho intethelelo, kuphela ukulahlwa esihogweni. Kodwa akufundiswa lokho emabandleni. Kuhlale kushunyayelwa ngothando lukaJesu lokusifela izono. Useleshiyalo kubiza ngokuthi i-love theology. Ngamuzi useleshiyalo ehleka ngalento ukuthi naso sonke isikhathi kuthiwa kuhlatshelela ngothando lukaJesu, kushunyayelwa ngothando lukaJesu. Kodwa akukho lapha eBhayibhelini lapho uJesu ukhuluma ngothando lwakhe. Lapha uJesu ukhuluma ukuthi umuntu uma ona uzobuya esihogweni. NoPaul lapho ukhuluma ngalokho. Njalo uma kushunyayelwa abamhlophe basifundise ukuthi sihlale sibabaza uthando lukaJesu, sikhohlwe indaba yokugcina umthetho kaNkulunkulu. Lokhu kuyizindlela eziphansi zokuchitha umthetho kaMose. KwabaseKorinte besibili isahluko 5 verse 10 uPaul uthi, ngokuba thina sonke simele ukuba sibonakaliswe phambi kwesihlalo sikaKristu sokwahlulela, ukuze yilowo nalowo amukeliswe ngalokho akwenzileyo esemzimbeni, noma okuhle noma okubi. Manje-ke intethelelo yezono ozenzileyo ingenaphi njengoba ethi uPaul sokwahlulelwa semukeliswe ngalokho esikwenzile sisesemhlabeni. Uma kanti sisazothi masifa sehlulele uJesu, kanti yini ukwehlulela? Does it mean ukuthi khona umuntu osile ekhanda ongazi ukuthi wehlulela kwenze njani? Ngoba ukwehlulela ukuthi uthethe icala lomuntu uthole noma unesono noma akanaso isono, bese uyamjezisa ngalokho okumfanele. Manje na-ke uthando lokuthi uma ngabe sinezono siyothe ngeke isabalelwa ukuthi siqhamukapi. How on earth singabantu abaphilile emakhanda sifundile sithi siyakhuluma sithule nje? Because yonke lento abantu abamnyama abangamaKristu abayikhuluma bazizwa ukuthi bathini. Angazi ukuthi kanti abafundisi bakithi bafunda liphi iBhayibheli, ngoba njalo uma beya enkonzweni abalilandeli leli iBhayibheli abahlale beliphethe. Ngaso sonke isikhathi uma sebesenkonzweni bafundisa abantu okungekho kuleli iBhayibheli abalibiza ngokuthi liyincwadi engcwele. Njengoba ophezulu konke esekuvezile ngomlomo kaPutin ukuthi ayikho lento enguJesu omhlophe, okukhulu okuzayo uNkulunkulu usazokuveza ukuthi leli ivangeli elishunyayelwayo umbombayi, izohlekisa ngoJehova uNkulunkulu wethu. Inkosi kuseNingizimu. Amen.